Sanibona igama lami ukhulu enough ngadla mina sibonge Tutorial Itende ngicela Itende please subscribe channel like le video khona uphinde ishare ngizokwenza i-tutorial yami yokuqala for B flat abantu abadlala ngo B flat sizoncenga nje kancane ngeke ngibe fast ngizoba slowly ngikhombise wonke amakhodi engidlala ngawo ngendlela esimple ukuze nawe uzokwazi ukungena lokhiwo omusha oku B flat. So sizokwenza le ngoma ethi umkhuleko unamandla uma sikhuleka ngokukholwa uJesu yalalelwa aphendula umkhuleko ya into kanjalo. So igram okay, asenzeni ke leyo ngoma ke sikhombisa amakhodi akhona then mase siyadlulela ke siyaphambili ke ngichaze ke nango left hand ukuthi lapha ke uma usawuqalisa ungawuqalisa ngayiphi indlela yabo. So camera yami ngambi okay, but ke siqala la umkhuleko yabo qala la yabo transpose yami ku-0 makhodi le lwabambe kubele ko so uthi umkhuleko then abo ushuthi ngamagama usufike la khuleko yabo. So uzohluzela phinde unyuke super saka smooth hlezi la unamandla yabo unamandla. So kufanele ushaye la mandla unamandla yabo. Namandla umasi yabo umasikhuleka yabo umasikhuleka yabo ngokukholwa ngokukholwa
Yabo. Wenza kanjalo usudlala iculo. Ngokukholwa besithi uJesu uyalalela aphendule uJesu. Yabo. Yabo. Yeah, okay. Yalalelwa. Yabo. uJesu yalalelwa. Yabo. uJesu yalalelwa. Uzwa ngathi ufuna ukuthi yalalelwa noma ufuna ukuthini? Yabo. So, lalelwa aphendule umkhuleko. Nabo so suka la angisazi nokuthi bengekephi khona umuntu kade ngiphazamisile la kade ngikhuluma ngayi-positive. Nabo aphendule umkhuleko mesizalana-ke letha konke kuJesu ngomkhule misuzala ku-1 yabo. So msihlane salo left ke ngeke ngisakwazi ukuchaza kakhulu ngoba ispace sami sesiyaphela la efonini. Ividiyo imini kakhulu. Yabo. Nakho ke nayi le code efuna ishaye mkhule yabo. Mkhule. Okay, then mesifana no left hand ke ngisachaza kakhulu. Yabo, so uyaphinda phinda left. Umkhuleko. Sen yabo kuzwa ngathi wenza kanjani. Mandla umduzela agcineni. Awe space saphela. Hey madoda. Maningi amavidiyo engiwenzile. Mawukuthi mhlawumbe ikhona ividiyo engi-uploadile wena ongakayiboni, ngena ku-YouTube wakho. Ungene lapha ku search khona ile ngunquze lapha eduze kwekhanda lami lapho kwi-profile lami. Ngena lapha mase ubhala igama lami good enough Dlamini. Ulibhale lapha khona uzosesheka. Mase ke uphinde ungene ekhandeni lami uqobo ke manje. Click nje lapha nje around lapha. Mase uklikhe khona uyoklikha la kubhala khona videos. Ngiyogokozela nakha. Then emva lokho ke wonke ama video lana nalawo ongakwazi ngithola ama notification akhona uzowathola la, wonke uzowabona la. Ayikho ivideo ngekuyibona. So mengehla ngezansi mengehla la ngezansi ke uyabona ke. Yabo naka ama video maningi ayinqwaba. Mama dala amanye sengawa breaker down utranspose ama chorus konke nje kukhona la. So besubscribe ke senza kanje naka. I private content ke ingalana ke.
So i-private content nakhona ikanje ngikhombisa amavidiyo ambalwa akhona engiwa-uploadile. Yabo kukhona sibhalo episode khona nama ithoma episode extra. Sokuhlukahlukene yona private content. So subscriber ke futhi nakhona singena kanje. Uma ubuka ividiyo uzobe ungena uma uqeda ukubuka ividiyo ke nakho indlela subscribe ngayo. Le part le bhala subscribe kumele subscribe ingakho i-grey but wena kufanele ungene kuyona ngoba izobe i-red uma ungasubscribanga. Yona le ngikugquzelile izovela ikanje kuwena uma ungasubscribe. Then yona leya part leya i-click enzibe grey bhala subscribe. Qeda ukusubscribe ke sesubscribe kile manje. Kukhona ibhele la eceleni engizokukhombisa yona nayo le bhele le. Le bell le kumele ibe ku all khona uzokwazi ukuthola wonke ama video ama notification wonke.